Sanibonani ekhaya lamaphupho. Bengicela ukuthi uma umusha kule channel ushaye subscribe ukuze ngikulandelayo uma ngiphosta ungaphuthelwa phela nawe ukubona into engizobe ngiyiphostile. Uma ukuthi ibuka ku-TikTok le video, shaya u-follow bese-ke uyangi-inbox-a ucela inamba njalo ekuseni ozongibuza kuyo ku-WhatsApp uma phela unephupho elihluphayo. Namhlanje sokhuluma ngendlulamithi. Maningi ama-comment, maningi, ngizolokhu ngithatha nga-one. Uma nawe ubunephupho, cinga la kuma-video hlampe eseliphendulekile ku-YouTube. Amaphupho ngendlulamithi. Ukuphupha indlulamithi kungasho ukuthi kukhona amathuba angcono empilweni, noma-ke usuke uzokwazi ukufeza izifiso osuke unazo. Ukuphupha indlulamithi efile kungasho ukuthi uzolahlekelwa umuntu obalulekile kuwena, okungaba ukuphela kobudlelwane noma ukwedlula komuntu omkhonzile emhlabeni. Ukuphupha indlulamithi ibaleka kungasho ukuthi kukhona izinkinga obalekela ukuzixazulula empilweni yakho. Ukuphupha indlulamithi idla kungasho ukuthi kukhona ingcebo ezayo ngenxa yokusebenza ngokuzikhandla kwakho. Ukuphupha izindlulamithi eziningi kungasho ukuthi uzobusiswa ngezingane eziningi, noma kungasho ukuthi kukhona ozokhulelwa noma osekhulelwe vele, noma ozokhulelisa. Kwesinye isikhathi kungasho ukuthi inkinga owayigwema wangayixazulula izokulandela. Ukuphupha indlulamithi igula kungasho ukuthi kukhona umuntu osondelene nawe ozolulama abe ngcono ekuguleni kwakhe. Bengicela mlaleli le video ungayivali ungawushayeli u-subscribe, ucele nohleli nabo subscribe, share link ukuze ngokulandelayo ningaphuthelwa phela okuzobe kwenzeka noma engizokuphosta, ngoba mhlawumbe ngizophosta lo mbuzo ozobuza ku-comment section. Buza phela imibuzo ku-comment section wephupho elikuhluphayo, ngizobe sengibuya-ke neyakho ividiyo. Ungakhohlwa ukuthi ku-TikTok siyatholakala, useshe nje ukuthi sichaza amaphupho, ku-YouTube useshe ukuthi sichaza amaphupho, uvica nje khona inqwaba yamavidiyo ethu la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Wenze sure ukuthi uyasifollowa ku-TikTok, sijwayele ukuba live sichaze amaphupho la ku-YouTube, uyasubscribe. Nisale kahle.